Weyingane zakwethu niyaphila. Ya sengisendlini. Sengisendlini bafowethu ake ngicishe leya sound ngoba izozingibulalela ivideo yonke. Sengisendlini bafowethu kunento engicela ama donation. Kunento engicela ngane zakwethu. Engibonayo ukuthi izosebenzela. Mhlambe futhi nabangaphesheya ingabasebenzela mabengaba nothando lokulalela bese beyafunda. Ngane zakwethu. Usually sinale bet leyo ukuthi sivama ukuhubha ukuthi hayi ubani usihubha imillion ngengoma hayi million in 2 hours in 10 minutes and stuff nani sihlezi sinaleyo ncindezi nje makuzokhipha amaqhawe noma kuzophuma ingoma. Right ke bafowethu leyo system noma leyo nkolelo yethu ibi right before kusaphuma ama CDs nama USBs ibi into right yabo ibi into right but manje ayisezokwazi ukusebenzela lento yokuhubha imillion engomeni eyodwa ekubeni umculo noma ekubeni iqhawe likhipha ialbum yonke wayethe uzokusebenzela angithi manje awasekho ama copies adayise ngesandla like ama USBs nama CDs yonke into eyama sales ezokwenzeka kule album izokwenzeka ngalolu hlobo la digital so shuthi yonke izobe recordekile akukho lezo khona unamanga loqamba manga uthi udayisa ama CD yawo 20,000 ebeqamba manga into ebehlezi likhona so uma thina ama Blue Nation sizofuna ukufocusa engomeni eyodwa sizoyilimazela ialbum yonke yeqhawe ngaleyo mina bengathi bafowethu asenzeni nje asiphume sisabalale umuntu nomuntu akayikhethela ingoma yakhe adlale nayithandayo bafowethu asingabi nengoma eyodwa esithi sizoyithagetha lo uyabo ngiyazi ukuthi abaningi babe surprised mabebona iqhawe lipost page lalo sebebala ama streams album yonke bethi album isina 2 million plus streams in 19 hours abaningi not ukuthi abakunderstand ngoba kunzima but into ebesingakaze singayibona besingaze singayizwa before so bazoqhamuka kosibhinqa amakhasi bethi hey ayikho leyo nto bafowethu ma Blue Nation ayizona ngeke nganicela bafowethu le album asingayilimaze lithina umsebenzi njengamanje lo mdlalo sudlala sodwa sikhululekile asiphazanyiswa umuntu asingahubhi ingoma lento ukuthi lokusihubha imillion engomeni yodwa ngizisebenzela ayisebenzisi badala emamillionini asidlale album kanza wethu asidlale album yonke ngiyacabanga ukuthi namanje futhi ngiyaphila iyona into engaba yisipho kukhuzana ukuthi album yakhe inyuse ama numbers yonke ialbum ama numbers enganyuswa kungathi kunengoma eno 1 million bani ama views kusana nengoma eno 30,000 it doesn't make sense like seriously so ngane ukuthi ngiyaphila ama Blue Nation ngiyanicela asidlale le album yonke bafowethu asingagxile ngomene eyodwa asihambe le album yebo khona phela vele zikhona lezo olokhu uyiphinda phindile ohamba kanye uthi ubuye uhlale kuyo uhambe kanye uthi ubuye uhlale kuyo yabo so nje bafowethu asidlaleni zonke ingoma Blue Nation ngokufisa kwami ngifisa ukuthi kube kanjalo because lokhu kufuna ukuhubha ingoma eyodwa kuzosilimaza ngoba yonke into isiyenzeka like ngalendlela yaka digital so yonke amalokhu ngani ama streams azobaleka and ayabalwa so sicabanga ukuthi vele khona kuyaqala ukuthi umculi abe no 2+ million streams in less than 20 hours vele khona kuyaqala kodwa akasinandaba vele izinto eziningi ziqala kithi laba abanye bathola sesitholile bafuthi laba abanye kune video engiyipostile la ezolandelwa yile inezithombe ezu8 leya video ama comments ale ya video because angikwazanga ukuthi ngikhulume kuyona kulezi zithombe ezu8 ama comment azoba maningi azokhomba ukuthi angikhulume ngesisodwa salezi ayithombe noma angenza ivideo ngichaze esisodwa salezi ayithombe iwona engizowathatha iwona engizowasebenzisa
kunezithombe ezu8 ngizofunda ama comments mina uma ama comment amaningi kuyiwona athi angichaze ngesithombe esithize ngizochaza ngalesa sithombe but leya video iqukethe elikhulu ukuthi ngoba ngeke uzuyinaki ngoba phela yimina engiyenzile engiunderstanda umuntu engazayinaki but awusho noma isiphi isithombe ofuna ngikhulume ngaso kulezi izithombe ezo8 ngizokhuluma ngaso ngizokwenza ivideo ngikhulume ngaso kule video engemva kwale